Umdlalo osiqhawqhawo osihloko sithi Abaphansi. Isiqephu sesithathu. Hawu. Isho ukuthini-ke nje manje futhi lento? Ayike angisazi-ke mina. Wasisi, uke wahlangana ne-ayina. Hayibo. Sisi. Yini kwenze njani ucabangani kangaka? Hey makoti. Khona into engingasayiqondi-ke mina kahle lana. Yini kwenze njani? Kahle ngoba bethe beza kusasa. Ya, sonke sazi kanjalo. Kodwa mangithi ngifonela uBonga inamba yakhe ayingeni. Awu. Yini ekuthusayo lapho ngoba uyayazi phela indaba ye-network la emakhaya ukuthi ihamba kanjani. Ngiyakwazi lokho makoti. Manje kanti yini ekukhathazayo? Lolu cingo makoti alusho ukuthi ucingo oluvaliwe noma mhlambe kunenkinga ye-network. Hawu. Luyakhala kabili sisi bese lungena ku-voicemail. Uyazi usho ukuthini lonto makoti? Isho ukuthi inamba yami uyivalile uBonga ukuthi ngingasakwazi ukumfonela. Ukwaze lapho lokho. Ngiyakwazi sisi. Nami ngiyakwenza uma ngingafuna umuntu angifonele. Ngempela. Ngempela iyenzeka into enjalo. Hayibo, wemashezi. Ayina phela ishet lami lelo. Isikhathi siyangishaya bo. Kulungile ngiyeza manje. Sisi, ngicela wehlisa umoya. Konke kuzohamba kahle yezo. Ungakhathazeki ngalutho ngiyakuthembisa konke kuzohamba kahle. Hawu. Kahle kahle sithando sami. Yini vele nidinga idanga kangaka noZodwa? Pendulo. Mina ngiyazi lento engiyitshela osisi. Uthi usisi sengathi uBonga uyivalile inamba yakhe ukuthi angakwazi ukumfonela. Ini? Hayibo Mpendulo. Kanti into enjalo ngempela iyenzeka yini? Iyenzeka. Umbuzo uthi lo mfana ngayenza kanjani leyo nto? Sibe simlinde kangaka le ekhaya. Pho uthi khona nje lento engiyibizela baba omncane. Hayibo ikhona yini manje olahlekelwe ithemba? Ukuthi lento nje ilahlekisana nethemba nje. Hayi, asihlale ethembeni sithando sami. Hleze asidumaze nje lo mfana singasathembile kanje. Cha, sithando sami. Asithembe ngoba vele bathi alibulali. Cha, ake ngihambe nami ukude phesheya komkhomazi. Ngempela baba. Pendulo ndodana. Awusize ungicandele lolukhuni la ngifuna ukuba sendlini engenhla. Aw yebo ma. Yini usefikile nobaba omncane? Cha ndodana akakafiki. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi usendleleni manje. Kulungile ma. Ayingithatha imbazo la ngaphakathi. Phuthuma ndodana angazafika ubaba omncane ngingakabasi bo. Hawu, uphuthuma phi Zuma? Ngiyothatha inkuni mangobe. Ke ngibasa endlini engasenhla. Amakhaza lapha. Hayibo. Ngisawucanda baba. Ngizoziletha khona manje inkuni. Phuthuma ke ndodana. Hawu. Engathi umfowethu nje lo ozayo. Hawu. Cha akaphathi ubaba omncane. Phela besikhuluma ngaye khona manje nje noma. Hayi. Cha usikhavileke isikhathi. Cha hamba uyocanda ndodana. Awu. Bashingizela. Ashimpi yakhe. Maphuma ephethe. Yiza ngapha mshuluzi.
Hayibo sisi. Umeleni lana? Ubuza ngoba ungazi makoti noma uyangibhoqa nje. Usho kanjani manje mawuthi ngiyakubhoqa? Makoti. Ukasibona kodwa isikhathi. Kuyoshaya 12 manje lutho labantu. Cha sisi. Ungasheshi nje uye lapho. Mhlawumbe nje labantu khona ukubali basile. Makoti. Kahle ngokungale kwaleqhume esibheke kulo. Manje tshela mina ke. Yini ngempela engalibazisa abantu abasuka la eduze kangaka? Kuningi sisokungabalibazisa. Njenganje makoti. Ake sisi nje kuvele kuqashula imbuzi kumele beze nayo la KAZUMA. Yibo ke manje bejahana nalembuzi. Hayibo makoti. Uyazi mhlawumbe uqinisile phela leyo nto ingenzeka nje. Ingenzeka. Ingenzeka ngempela. Ngicela nje sivele sihambe sendlini uye kulokhu uma la engathi ufele yizwe. Bayeza labantu bayahlenga. Inovalo makoti ngiyasaba. Ungabi novalo bayeza. Mashezi. Awubambelani. Kulungile impendulo ngiyeza. Sisi. Ngicela uhambe uye endlini ngiyeza manje. Uthini sisi wakho? Isekhona kodwa lento yakhe? Hayi baba. Nami sengimane ngiyamduduza nje usisi kodwa cha engathi ayikho ke le. Uthini yena? Ayikho mhlawumbe indlela yokuthi axhuma nalomfana wahlenga ezwe ukuthi uqhubekani. Inkinga enkulu iyona ke leyo. Alingena ucingo lwakhe. Namanje impendulo. Nkulunkulu wami. Phela bengisekuphelile ngentuthelo kaZuma. Kodwa uma kwenzeka kanje engathi lo muzi wabamncane kakhulu ukuthi uzodahlale kuwo. Kahle nje uma bengagcina bengafikanga labantu sonke nje sisenkingeni kakhulukazi salwasami madoda abakithi ngoma. Uqinisile impendulo. UZUMA uzoyishubisa ngempela ke manje. Hayibo, buka phela impendulo. Indaba. Ubaba omncane ngathi useyahamba manje. Hayibo. Awuthi ngiyoza ukuthi kwenzakalani? Phuthuma. Hayibo baba. Baba omncane useyahamba yini? Ngimbone uphuma ngesango. Sengiyayisola nokuthi bengimbizelana umfowethu. Ngimbizela inganekwane le. Baphi nje labantu? Hawu baba. Mhlawumbe baseza nje. Bezaphi impendulo? Bakhona abantu okungathi beqala nje ukuze emzini wendoda. Bafike ngamadina. Awuboni yini lento uthi ayikho? Ayi. Pendulo nami sengiqala ukuyisola lento. Ayikho nje. Awubiza uzodwa impendulo. Yebo baba. Zodwa. Nangu UZUMA ethi ngikubize. Hawusimakade. Kodwa ubonga yenza into engicabangayo kumina. Lalela dadewethu, khohlwe indaba lomfana. Into engabe yisho manje, umthandazo omncane. Ngoba UZUMA udina uganunu wabo lapha endlini engasendla. Asambe. Nkosi yami la ngishonela ke la namhlanje. Yebo baba. Wezodwa. Uyawubona lo mkhovu wakho ukuthi wedelela kanjani umuzi kababa? Uphi nje? Man. Ayikho nento encane oyikhalelayo. Uphi umkhovu wakho? Tshela mina uphi? Yo benqamalala ayidlishiyele baba. Ngiyacela wehlisa umoya msholozi, ngiyacela baba. Wena phuma la endlini. Ngiyaze ngikubambe ngezandla. Zodwa, phuma hamba elawini. Ngiyacela uhlale phansi baba, ngiyacela. Macala, wathola manje yini? Noma usubuyawashintsha umqondo? Mfowethu, hleze nje mina ngiyinto eyodwa. Ngingawushintsha nje ngani mfowethu umqondo usho ngani? Hayibo phela mina ngilindile ukuthi usathi Macala uzongazisa phela ngosuku lwakaZuma. Ngavuka ithanda indaba. Ngosuku lakaZuma. Macala
phela wena wangitshela ukuthi uZodo noma wakhe kanye nomakoti mfowabo bafika kini. Mfowethu ngakusho impela lokho ngiyavuma manje. Kanti awubathembisa ngane impela sonto le esiphuma kuyona? Hey ukuthi kuzokwenziwa nike mhlawumbe. Ukuthi wena uzohamba phela uyohlawula uphinde ugeze nomusa. Ay suqalileke. Yabona kahle wethemba mfowethu ilalela tshele. Uyabona mfowethu awungimele nje kancane ngalezo zindaba ke lezo zakho. Mina nje kusaba nemali ekusamele ngidle le kokonka ke ngidlele nje ubusha bami. Phuma kumina. Macala ukula ngempela wena. Yindaba ungabatshela ngoZodwa ukuthi wena usafuna ukudla ubusha bakho. Yindaba wabakhohlisa. Hey ngiyakubona usho ngoba ungazi. Akekho phela mfowethu umuntu ongawazi umuzi wakaZuma la endaweni naleli ikhehla lakho nethetha kakhulu phela wemfowethu alisipeti unakancane phela. Nkosi yami angazi umuntu onjengawe ukuthi ngisambizelani ngomngane. Awungichazele wabalindisa abantu. Wabalindisela into engekho kanti konke lokho ukwenza ngenhloso. Themba mfowethu kahle uzongishumayeza la wena. Wawufuna ukuthi ngenze njani mina vele? Uyabona laba bantu kwakumele ngizame indlela zokuthi begcine behambile lapha ekhaya and indlela ekwakumele ngibahambise ngayo kwakumele ukuthi ngisho exactly lento okwakumele ukuthi beyizwe bona ukuze bebezophuma bephele emagcini asekhaya bengishaye ngomhlanje. Ukuyicabange kahle ukuthi lento oyenzayo inomngozi. Hey kahle kancane wena. Uyabona leli bridge okwamanje le ufuna ngiliwela. Hayi khohlwa mfowethu angazoluwela manje. And mfowethu bengakasiboni nakancane isidingo sokuthi esilibele ukuthi ngikhathaza ngokuthi ngaliwela kanjani. Never. Ngigeza izandla ngawo. Niphinde nisethamele ngokuzayo.